This is Makiwa TV reporting live from 305 Lifestyle. Ngiphethe bani? Lalela mshana. Ulalela mshana echaza phela. Chaza mina. Lalela mshana, mase ngithe lalela mshana nguncingi. Ngiyakhodula. Ngiyakhona. Ngikhudulela kwempumelelo yakho, ngikhudulela ekuphakameni kwakho. Anguncengi, angincengi umsango wakini otshekile, angincengi ama failures nama flows wakho. Ngithi wena mshana uyaphakama, just believe and do. Finish. Phakama mshana. Okay. Mina sengiyabona ukuthi thina kela lami. Mina ngicela usho ukuthi wena ithini indaba? Igama nesibongo okay noma ungasakushongo lokho usho ukuthi ubani ke nasemagameni amakhulu. Mfowethu umalume. uTikTok waziwa ngomalume othi lalela mshana igama uNkosinathi wakwaZungu ngizalwe eMondlo mfowethu 3105 njengoba namhlanje sila 3105 mfowethu angivakashile I'm home this is my hometown i3105 lifestyle yini but it's a living room local living room siyabaleka isingiso seshayile u4 bafo hayi into yakhona sesilethe isilungu okay ke malume ngicela bachazela abantu from Makiwa TV ba understand ukuthi wena kwenza ini noma kanjani yini oyithandayo mfowethu mina I'm all about ukuphakamisa abashana I'm all about ukubona umuntu ongelutho esuka from being undermined being overlooked ethole icourage aphakame abe ngaphezulu kwalokho abecabanga ukuthi angaba ikhona mina mfowethu ngila ukuzonikeza ukhozi olungas understand ukuthi lelo ukhozi ngilinika nje amaphiko naleya push bese liya fly mfowethu to the greater heights ingakho ngumalume akusibo ubukhazikhazi akusikho kuhle iqiniso kufumbathisa iqiniso nenkani ngunika u7 phambili akuhlehla and akahle ukhozo maphiko uyasho malume uthi lalela mshana okay wena malume chazela mina malume mangiphakama mina uthi ngiphakama ngiyapi ke ngokwakho ngifuna ibrand yakho ngitshene uthi mangiphakama mshana uthini wena ngalokho usuku batshenana abantu it's more of a word of a day uthini ngalokho wena believe in yourself don't limit yourself nothing will stop you you can only stop yourself okunye okukhona okubambezelayo is there to delay you but not to stop you so ungazistophi mshana ake ngivele ngibeke kanje mina ngumprofeti mfethu because amazwe engiwakhulumayo ngiyazi ukuthi awaveli kimi khona wangipha wona and I believe ukuthi mangiwatshala phezulu kwempilo yakho and you grab them yes azowenza umsebenzi uthanda ungathanda let alone ukuthi namhlanje uzothi omunye namhlanje but usendaweni yokuphuza nje usendaweni yotshwala nje yes isiphiwo sami mina la ngithunywe khona everywhere la khona umuntu I'm not judging anyone I'm here to uplift everybody akachacha umalume uthi utshena Makiwa TV umalume uthi yena be you do you ukuze kwenze okwenzakalayo okay ke malume sengilana ke mina u305 malume ikasi lakho okay malume khona namasarasi lo wenzayo unawo ibrand noma khona into ofisa ukuyenza side mfowethu eMondlo ngaqala ibrand ngo2018 ibrand yakhona kuthiwa iTony's lifestyle iTony's kuphi nakuphi 3105 ikheli yaphakama Jozi Kapa Dubane bayazi ukuthi iseTony's la so I'm a founder of that brand I'm a motivational speaker mfowethu I'm also a health consultant by profession kuningi mfowethu umuntu awenzayo hustles I'm an MC for events like both private corporate you understand so every event is umuntu uyangena la and kuningi mfowethu kuningi umalume unama-slashes amaningi mfowethu kodwa kuko konke lokho it's just for ukuwina ipolish ley'ngane mfowethu I'm a father baba and ngisawubaba okholelwayo ukuthi ukuba ubaba must have a meaning mfowethu lalela mshana ingane bezihle iphutha leli ukuthi wena hayi ubani ingane ingadli so umalume uthi yena into ayenzayo uyenzela ingane zakhe uyenzela umndeni wakhe ngiyenzela iclass okay malume ke angiyexolisa kancane ne ngifuna ukuphuma kancane okay event namhlanje uyiboni kanjani wena malume mfowethu man ngixosipaza msafuthi ngifuna ubona ukuthi unduduzo uDlamini ngoba ebizela wena mawukhuluma uthini event uthini as a whole to summarize everything in once mfowethu annual Easter Fiesta was a success. Dango. Proper planned. Dango. And the plan was very well executed. It was. People came in numbers. They were beautiful.
I think they come for the culture. I think in 3105, it has this culture of classy, man. Very accommodative. You feel at home, bruh. Good music, good food, good stuff, everything. But ngasho ngithi Nduduzo, you are doing very well mfethu. Dlamini siyabonga mfowethu. Siyabonga sibalikhulu. Siyabonga ukuthi mina ngibonga kahle ngoba futhi mfethu ungikhokhele kahle. Nakya. Yeah, mfethu, even though ngisekhaya but I'm not regarded as a local. But you are doing great. You are uplifting abafethu in different spheres mfethu. Phakama njalo Nduduzo mfethu. 3105 must phakama. Finish. All right.